Khona manjalo isigodi iSouth Africa siseThekwini la ngiphambi kweSABC la ngisebenza khona into ebengiyizela sibuya le emncwabeni ade siyobeka iqhawe lethu usicelo Mbokazi khona sebengifonele bethi ngizothatha impahla la sebeyishiyela ezolekelela abantu laba bakithi abahlukumezwa zikhukhula kodwa mangima la hlangana nalensizwa iyangibingelela iyalibeka usizi lwayo lensizwa ngoba uyibona ihlala la emgwaqweni ngoba ehlala la emgwaqweni izimo zasekhaya izimo zempilo emhlabeni ezimkhiphe la kufanele ngabe uhleli khona wazohlala emgwaqweni uzozisho yena ukuthi ubani ungwakwabani ubekwa yini la yini lena befuna ukuyenza lamaphepha ngiwaphethe awakhe kodwa ke sizwe qala ubani amagama akaphelele qhawe ngubonga Desmond ngwamchunu isibonga ekhaya kuphi iqhawe lakithi ukamaphumulo kahlambeni isigodi samike leso embo. Okay uke wangena esikoleni akaze ungena esikoleni kwenzekani esikoleni ngaqala eMahlokomane primary yes ngakwezinye izikole ngabuya ngayevela ngezwi ehigh school lapha ngasehlimbithwa phansi ilapha engenza khona umatric emva ka matric wakho wase kwenzekalani ngase ngiye tertiary yes yebo Northwest ngenza idiploma in education yebo njobe ethi wenza idiploma ke sizozama ukukhombisa ngazi noma kuyabonakala yini kodwa ke okokuqala ngicela ungibambele lesi uthisha omkhulu wami esikoleni evela ngezi kwakugcumisa yes owaseshowe ngimhlonipha kakhulu thisha wami yes anganomsathatha umhlala phansi yini ngoba ngawuqeda u2002 umatric wami umatric waqeda u2002 yes yebo bese kuthi ke idiploma yakho iqaleni noqeda nini idiploma yami ngeke ngathi ukubamba amatoho ke emaceleni kodwa ngiqale ngo2009 ngayiqeda ngo2012 okay lana ngizozama ukukhombisa nje wena embukeli ukuthi isitifiketi sakhe sakwa matric lesi umatric wakhe lo masusa sona bese siveza le diploma yakhe le idiploma yakhe le ngiyacabanga mhlambe kuyabonakala uzobona idiploma yakhe le ye teaching asibuye simila uyikhipha lapha esikhwameni sakhe kodwa uthi mayihleli la emgwaqweni uhleli izinto zakhe uyiphethe mhlambe yini lobufuna ukuyenza kahle esikoleni bufuna ukufundisa ini kahle ngimeje ngelife nge-literacy maths literacy yes manothi yebo i-life sciences ngikhonze ngoba iyafundisa kakhulu thina abantu ingane iwumuntu ingane akusiyena ingane umuntu lana waqala waseqaleni ozoba mdala and then kumele umqale phansi uzokhule naye ayisekho guardians eyayifundwa kudala. Okay ngike ngezwe ngathi wawuthanda futhi nomntatheli yo kwakuyiphupho lami lelo ngisho umaye phansi uyazi naye kwakuyiphupho lami lelo ngoba ngaze ngashaya interview eDIT ngingakabi DUT yep mntatheli akwangenzeka kodwa ngezathu ethize ngalezo khathi ngafeliswa nje ama point out 3 ngoba ngabuzwa nje eminye imibuzo emayelana nalala amaphepha andaba amabhunu oHebeard ukuthi ubani oeditor obviously ngangalifundi lelo phepha lelo oHebeard isolezo la safika futhi. Okay ngwenya tshela mina umntatheli wakuzokusebenzisa kanjani wena nje umuntu nomuntu usuke ethi ngifuna ukwenza ukuthi ngoba nginephupho lokwenza ukuthi just to inform kubalekile ukuthi sibe nolwazi yes kubalekile bafethu ukuthi sibe nolwazi igeneration yethu ayinalo ulwazi entertainment kuphela egcwele emakhanda information real information asinalo thina abantu abamnyama that's why ezinye izizwe zihlula nje. Angibonge kakhulu wena obukelayo ngiyacabanga ukuthi lo myalezo noma le video izothi mayibukwa mhlambe ibukwe umuntu okwazi uthatha izinqumo uthe ukusebenza ungasebenza kuphi ikuphi la ufisa ukusebenza khona njengamanje indawo sengisho ukuthi ngoba umsebenzi washo usuze wahlala emgwaqweni yini oyibhekile njengamanje ubheka teaching kuphela noma kephi noma yini ngingayenza I'm a reliable person ngingenza noma yini as long mangakhona ukuthola dignity yami ngikwazi ukuba clean ngikwazi ukuthembeka
noma ungibona ubona hayi umuntu lona. Uke wathi kimi ungasebenza ngisho engadini awukhethile. Engadini ema-toilet ngiwakline yebo. Ngiwashe imoto egcekeni noma yini. Angethembe ukuthi ke kuyobona umuntu ozonikeza omunye umuntu okwazi uthatha izinqumo bafowethu ngoba ngeke ngasho athi sisesigodini okuyi South Africa isigodi ngempela masizothandana sazisane lokho kuzosilekelela ukwenza iSouth Africa ibe incane ingabe inkulu inamba yakho sizoyibhala lapha phansi kule video le kwenza ukuthi umuntu okufunayo akwazi ukuthi akuthinte noma ngasiphi isikhathi angibonga kakhulu bhuti wami mina ngibongayo ngiyabonga kakhulu ngiswela amandla uNkulunkulu kodwa nedlozi lami ibona abangangibongela mina ngiswela amandla ngiswela amagama yebo asibonge kakhulu uhlelo vele olubukelayo lubizwa U10 point sibuyela ngasekuqaleni siyofuna isiphetho okuzoba akusesona leso wayiqale ngazo into ebalekile kubaleke ukuthi uphetha kanjani hayi ukuthi uqale kanjani angibonge qhawe mina ngibongayo kakhulu angazi ngiswela amagama ngingakhohlwa intombi yeSwati ukhulu wami Mayenda usephumule okuhle kodwa qhawe lakithi asibonga